izule obvious nami usuqhaqela movious yayona iumbrella i-podcast enothando labantu thanda nokwazi ngohambo labantu hamba ngefaith futhi ayihambi ngesite kodwa mekumnyama iyayifaka nelight. Welcome to another exciting episode of the Creatives Unplugged podcast. Another week, another exciting episode to iChild Africa. What's up, everybody? I'm iChild Africa, and welcome to the Creatives Unplugged podcast. And nani niyazi uhlezi siniphathele yabo nje izinto ezimnandi. Singena ngenye energy ke namhlanje singena ngolunye uciko singena ngenye indlela nje sithi sister of the show. Anganoma rate ama creatives asibukele mase introduce i-guest yethu namhlanje. I'll introduce isikoko. Hey ngiyasaba ukuthi nje ngifuna ukuthi uma umZulu njengamanje noma uyinsizwa yakabo noma uyintombi yakwabo uphakame uvela ukikizela. Hey siyabonga kakhulu i-guest yethu enhle kakhulu namhlanje ngicela ukintroduce uBhuti uSaliwa. Welcome to Creative Unplugged podcast. Into benkayishana kamenze yaphuza umlaza ngameva nabankomo hambile zodlula. Mina vele ngile kamanyambala ngokukhanyile ipha ngiyakhuleka ngiyathobeka igama lami uSaliwa ngibuya phansi empangeni edondotha kwesamthetho ngiyabingelela ohlelweni. Awu siyabonga Bhuti siyakwamukela. Welcome. Mhlawumbe abantu abazi ukuthi masikhuluma ngoSaliwa sikhuluma ngobani bengifuna ukuthi uDJ avela ayidedele nje sithi ukuthi kancane uyabona okunone ngakhona. Hey phela unama fans like Hey. unama fans bekulilizela kuthiwa lo Bhuti ozayo nje so uthanda kakhulu music wakhe indoda esisebenzile bakwethu. Komanda lapho DJ. Wazo DJ. Iphume nini? Umunye odlule ngoSeptember. Nice. Hey. Hey. Usiphe kancane. Hey. Sukume lapho bhala ufohlaba hlaba. Very fine DJ. Awu siyabonga umkhuleko. Ngikhombisa uchaza uma ngabe mangibona ngiqhamuke yabotha hayi ibhule lijongo kodwa hayi cha ithemba likhona uNkulunkulu. Hey yamnandi ingoma. Ubhizi ngani Bhuti kulezi insuku? Ngiqale nje ngikuveza ukuthi ngiphuma ngaphansi kwecompany Indoni Music. Yeah. Ephethe amaciko awu4. Undoni uSaliwa uqezile uKandagana. Yeah. Unyaka ke kithi uba mfishane ngoba sinikana 2 months ukuthi umuntu abe nomsebenzi wakhe. Unyaka ke mawuse usaqala kanje sesiphusha imbokodo phambili uKandaganda noNdoni. Usewudrophile uKandaganda umsebenzi wakhe kunengoma nje yenza kahle kakhulu ethi ufana nembali. Njengamanje ke sipheke umsebenzi kaNdoni. Esokhipha ama date nawo uthi uphuma nini bese kulandela iqizile bese kuvala mina so nje unyaka wonke thina kwindoni music sigcina sibhizi ngoba uma ukhona artist releaseayo sifocusa kulona so yes so nje kunenane kwindoni nane studio lapha iproduction la niqophela khona no sine company bese siba nawo la ma rough studios but ma professionals siyaphuma siye estudio yese ngizwela ukuthi uphuma ngale empangeni edonotha kwesekamthetho so mawukhula lapha usafunda ubuvele usubona ukuthi hey ngiyawuthanda uMaskanda ngiyayifisa ukuyibona nje ngese stage
akaze ngicabange kanjalo eqinisweni ngikhulele olundi yebo kwesikamlabo Lundi limahlekehle silapho nje ngikhulele khona yonke into engiyenza kahle kahle insile yasolundi ngikhule ngigida ingoma ngaba igoso lower primary kumabanga nje ukuqala phansi ngaba igoso lapho nganyukele primary ngafika nase high school kanti ngizothi ngise high school undoni udadewethu weselamana ngimano baba angene ngapha emculweni bese nje kwi-album edane ede ngomene eyodwa ayibagcina abantu beyithanda leya voice athiwa no ake simnikeze ithuba naye mhlambe noma EP ya kanjalo kodwa nje akaze ngiyibone ngempela ngikhula ngiartist endangaleza ikhathi umculo kwazi ukuthi umuntu ongafinyeleleki kuyena ungenayo nje understanding ngomculo kungathi nje into enkulu nje entsha ongakuyibona ngangiyibona nje mina ngiyivumisela emzini yabantu kujatshule mase khona mina akaze ngicabanga ukuthi kungafika la kuthiwa ngiartist khona iqale lapho phela ubone makusokuthi ufune kuvuma ingoma kunomcimbi kanti awubona ukuthi iyakulida ngoba baningi khona la iphushela khona ngithi ubona mawade ungeke emcimbini ubone ukuthi nama complaint afika ukuthi beningezi ngani kuphi bora bona masishula bora ubone ukuthi abanye bakulande phela babengilande obhuti babengilanda nje thothi sekusebusuku intombi izoqoma sizovuswa sabafana abancane ke silinde sigeze sekuthiwa sizodlala ingoma so lapha primary nase high school bekufana nje busuvela uphakathi shiqe bese kuvele nje kwaziwa ukuthi makunomcimbi ngabo memulo imkhehlo nangu umfana uzofika avumisa endlini ngimncane lapho ngikhethwa nje kwabaningi kwahamba kwaze kwafika la sengiciko khona uqale nini ungena e-studio noma ukushaya nje ingoma ubone ukuthi ayabona ke iyona ngoma ke le yangifaka ke manje ukuzwakala kwevoice yami iqale ngo2013 kumsebenzi kaNdoni kodwa sengusaliwa ngiqale ngo2019 ialbum yami uqala ngangenza nje ingoma ezu10 ingoma ehamba kakhulu yayinesinazareth kakhulu ethi usengiyakhuleka ngumakhula kancane le ngoma ihamba kakhulu kodwa manje ngingazi ukuthi iculo ba hayi ngabuya ke ngo2021 okwa2020 because kwaba neCovid 2021 ngirelizanga ngakhipha enye bashaya indesheni yona yathi ukugqamagqama kwase kuzoba u2022 yona album ngempela ke eyenza ukuthi wonke umuntu azi ukhonsaliwe enengoma ethi sikwashimane nelawini kaMagomede awusuka shima lapho ke hayi wonke umuntu amazi kusaliwa namacika aqala ngazi hayi kade sidlala le usuka shimane ngihamba nomzukulu noqhizile yes and siyabona lapha nokuthi useku 33 million streams ku Spotify kanje wakwayicabanga nje ukuthi obviously ukuchazela usene you didn't think you would ever be an artist at this caliber but manje usi artist ke wangena wabona sikakwazi kube artist manje 33 million streams how does that feel ujabulisa kakhulukazi nje mina umculo wami umuzolalela uthi awube nalesiqi sakudala mawuthi awubheka umusic wamanje ama artists afikile usunesimanje manje kakhulu ibeat kakhulu yabo la usana siqi ngempela yes lo wami usenesiqi usakutshela ukuthi cha lo muntu ucula umaskandi kodwa kuyangijabulisa ukuthi still kunjalo abantu basawujabulela basawunamathela because mina ngitshela isimanga ukuthi alike artist engisaba ungena emva kwale stage nengisaba ungena phambi kwami because uma sengifikile ngeke beyovika umeqisela ayifanele sengifikile so kuyajabulisa kakhulu ukubona udigital ihamba kangaka hayi bese kuba nendawo esemavasithi ke cha lapho ke mawenza ievent usaliwe ngekho suke ubambe ingane inkonzo siyakutshela nje ukuthi ubambe inkonzo ngempela ke mangekho usaliwe kuleyo event ayisukubabamba inkonzo so manje ke online kanjani because I know ukuthi as an artist khona I revolution digital yabo so online ngihamba kanjani nakhona are you adapting to be doing content all the time and umisa kanjani ngalapho because nje mina personally ngistruggle nje ukuthi mhlawumbe let's say ngise studio ngigig mina ngikhipha iphone manje ngisho ukuthi hey ngilana senze ukuthi nokuthi look update abantu how do you take that when personally noma kumuntu enama managers kodwa ngicabanga ukuthi thina njengama artists kube umsebenzi wethu before ukuthi sikufake kubantu ukuthi nayo indlela yokuphila sekuyile futhi ayikhe because thina sikhule silandela nje umgqumeni nomjengiseni sasithenga ama cassette sikwahamba sathenga ama CDs kwanama USB
So njengamanje akukho lokho ngempela so yonke into isi online ifoni yakho sekuyiyona kumele ikhulumele nabantu akusekho ukuvimbeka akasekho umuntu okubamba ngophondo sekukubamba ifoni yakho ibeke kanje bese utshela abantu ngithanda digital lokho usayikho umuntu okubamba ngophondo kodwa mawuthi banje umuntu phela nje babengena ngala uthi ngoba nje manje nama app akwazi ukukhanda iceleb ngehour lot ame nje umuntu aveza amabele lapha abe iceleb uyayibona ngehour nje lot ngehour yeah so nje yonke into digital ngempela futhi kufuna sik accept ukuthi ayisekho enye indlela yeah so i-production le noma kubantu enisebenzisana nabo obani abanye uthe uma uqopha ngoba ngiyakhumbula ukhona enye ingoma umzukulu ngiyabona uNdoni nisebenze naye kakhulu abobani abanye benisebenza nabo manisebenza lapho asemaningi kakhulu ama artists engisebenze nawo ngoba ngiyama album awu6 mangapho 6 nama album ngifaka ama artists mhlawumbe 3 or 4 so nje semaningi ngabalo bahope babukadla nxumalo ngibala umnqobi yazo semaningi nje kakhulu ama artists engisebenze nawo kodwa engihlezi ngisebenza nawo ikakhulukazi ilawa enginawo esitebeleni uNdoni uqhizile ukandakanda because uma senze ingoma sisuke sindawonye even sesiselect ukuthi as a studio so khona bona bese kubalula ukuthi into esiyenze esirehearse ngizwe ivoice kaNdonithi bingena kule bese kumphoqa ukuthi angene so abantu nje bekwamukela ukuthi kukaningi ukuthi bazohlezi beyifica ivoice yabafuthi engisebenza nabo ngoba ingoma siyikhanda nabo bese silanda ke lo nalo abangaphandle mina ngifuna ukuthola la ukuthi mase nikhanda ingoma niqala ngoba phela ama genre awafani njoba ngishaya hip hop mina mhlawumbe nawe nje ushaye iafrobeat ushaye amapiano ushaye igqomo mhlawumbe niqala ngebeat noma niqale nibhale ingoma eqalwe ngebeat ayina umlayezo ayimela lapho umuntu ogulayo ayimela lapho umuntu osesibhedlela imnika ithemba ukuthi uzosinda aphume odini umuntu osejela imnika ithemba lokuthi engaphuma ikhona impilo emva kwesigwebo sakhe because usuke wena udlala ubumnandi nje instrument then ungacula bangadlala nje instrument singayikhanda ingoma nje amanye ngena sense kanti umculo kaMaskandi okuletha imessage wenza umuntu ofuthi uyibulala abone kungabalekile ukuthi ayibulala yena ezwele message yengoma so mina mangikhanda ingoma ngathi fana nomcabango nokubuka izinto ezenzakalayo ezweni ezisihlave sibi bese ngikhanda ingoma ngiyikhuza yabo thina ke nje kakhulukazi asifani ke nathi Maskandi ngengachaza ukuthi sekukhona lo Maskandi olula usuculwa nje manje futhi omuhla ngogxeki kodwa mina ingoma ngisayikhanda ngokubuka isimo esenzeke ezweni nezinto ezimbi nezinhle okuhle nguncome okubi ngixeke ngokwakha ngiyikhanda nje njengomcabango ingoma ngiyibhale bese kuyimangi kuyigita ngithi awujike kanje senginane backing yakho usunayo usudinga angidingi nje instrument ukuze ngikhande ingoma ngoba ngeke ngiushiye umlayezo kubantu plus futhi music phela osensitive kakhulu ngoba udila nemvelaphi udila nesintu angithi yabo nje mangithi kufuneke ube nemessage phansi intambe semqaleni uguqe ngedolo utshela usomandla ubikela umdala wonke umuntu ofuna ukuyibulala waliwe isoka lakhe noma obhanqiwe ngoba ngibangane uyabona ukuthi hayi nawu uzalwe ukuthi ngibeke phansi intambe emqaleni ngoba ukuyibulala abone ukuthi akekho umuntu ongenankinga emhlabeni yabonke umuntu unenkinga zakhe ashiye phansi intambe aqhubeke nempilo ilokho ke sikufunayo thina kulo Maskandi wethu esiculayo ukuthi awusala umyalezo and ufuna uMaskandi shame uyaba romantic futhi ke okay uyaba romantic because I feel like ngena laba phansi yabo uzuvuma impela uthi hayibo wesisi ekutheneni noma ngabe ukhulela emlazi noma kuphi noma eLamon noma eLokishini kodwa impande zakho umuhlehla uyathola ukuthi mhlawumbe umama wayisuka kwamaphumulo wayisuka empangeni kahle kahle wonke umuntu unazi impande emakhaya yabo wonke umuntu ngokudabuka emakhaya so umculo waMaskandi kufuna ukukhumbuze uhlale ningadlala nibhenge nigroove nenze yonke into kodwa make wangena uMaskandi suka umusi sineqhoxa hlabe uthi naye lo ngoba ngithi hayi yabona lo eklabini kunesikhathi saMaskandi lokudlala wenzani manje yabo awudlala uMaskandi uyakhumbuza ukuthi kahle mina ngubani yabo yes usinga level ngeke lingavuka usinga manje ama Rose wathenga ngomhla 14 noma sesigabuza noma yini ingqwele kayamsana ngibona lokho ingqwele kayamsana zingqwele ngibeka imali ngilobole ulobole nge-straight board okay let's asini ingqwele silobolile ke ngomhla 14 yenze njani
hayi lapho sesingaqala ke sikhuluma nomngane la ngoba ngithi kuyenzeke mawumfana nje uphila sebudlelwane mhlawumbe ungapheki ukubodwa futhi uyogijima nama rose uze kube uzungizemlazi sePMB so khethela nje usima kulo umtholile usunaye usungabona ngisho ngathiwa akalibambanga ucingo sengiyakwazi ukupaka imoto ngehle ngilethe imbali kubona ukuthi nangu umkhwenyana ubhizi ushimali manje awukapheli u10 days isuka ku 14 Feb mangathi ningikhombise nje lawo marozi akekho kakhombisa hambe truck amaspa ahambela ambonile ngaphandle mawuthenge la artificial lawa awona sakhona kodwa amanye asewasebonile hayi ngiyakona shame ngiyayizwa impela kodwa phela demand mara oba mina and there's nothing wrong with getting roses. Yeah. There's nothing wrong with getting roses. I'm not gonna lie. Abantu baphila ngendlela ehlukile and if ukuthi I feel like abantu they want to live ngendlela yodwa. Kanti solo ukuthi nina nobabili mhlawumbe lo muntu wakho onopartner wakho niyazi nini nijabulisayo. Uthi just because talk about roses in society doesn't mean that's the way to go. Uthi no partner wakho niyazi nijabulisayo. Niyazi nina yeah. Mhlambe kusasa wena ungadate nami. Njengoba nginenandaba na rose. Wena usungikhandisa kwalakhe lidala wena cha phela usona about isoka it's about mina ngifuna irose ukhumbule ex yakho ngami cha mina ngifuna irose ex ehlangana angikholelwa mina kuyona la kuse ngidate nawe ayiko phela inkinga kusho phela ngesidate ke phela ufuna ngibe isoka lakho ubuye ngami yona yathi into efuna yimina hayi usisoka lami lakudala nawe uma wena phela nalokhu ke nginakho nalomgomo engisebenza ngayo okay mfana take irose face khuleke take irose 100 rand ulwethi ngizama la ukulento nje ngibona umsebenzi lo kade ukhuluma ngawo from ko Spotify lo kade usho ukuthi sekufike kuma million laphana ngifuna ukubheka lezi ingoma ebeziyinkinga kakhulu la ngoba abantu abaningi bayithanda ngibonile la kamagumede lapha phela mina ngumagumede elawo lakini iziphi lezi ngoma ezu3 beyiphusha kakhulu lapha ku Spotify wonke umusic wami noma kule album egcinile kuwo wonke ingoma nje ihamba kakhulu ithi amacalo baba abantu abaningi bayazi noma usaliwa leyo i-signature yakhe yeah ethi ungabona sidonsa kanzima isehla senyuke empilweni akuhlangana wothi nakasilazi icala emhlabeni awuzinto zami zikhonjwa komalume womalume bakhonjwa komalume babo wothi nakasilazi icala emhlabeni wosifela amacalo baba wosifela amacalo baba sesifela amacalo baba asilazi icala emhlabeni siwancane sesifela amacalo baba zona ngathi sifela amacalo wosifela amacalo baba zona ngathina sifela sesifela amacalo baba zona asilazi icala wosifela amacalo baba asilazi icala emhlabeni siwancane leyo ngoma ayathinta abantu abaningi kakhulu ngoba awuthatha umuntu unenkinga ngempela kodwa bayithi yabheka thina ke nje si generation la esilinyazwe khona obaba omkhulu bakulungisa balenza iqiniso kobaba because most baba bethu bazalelwe emshadweni bakhula nama parent omabili thina sakhula nama single parent obaba bagcine kuyibona basilahlayo so mawuqala impilo from the scratch uyabona ukuthi no kahle nansi indoda engizalayo yaba nokungiyekelela so le ngoma ihamba kakhulu encathi ibheke 10 million then ke bese kulandela ke intambo esemqaleni ngirelease last year ngathi ina close to 4 million lapho kodwa nje ezinye go 4-3 then ziningi ke mhlawumbe engapheka 15 ingoma esezingale kwemillion kodwa nje amacalo baba intambo esemqaleni umeqisela kwale ngamba khona ezulu messengers mavula kuvaliwe yes isebenze kakhulu futhi le ithi umeqisela izona nje lezo 3 ngasho ihamba phakathi hayi amamitha nje amamitha ibeka phezulu kwelinye so nemsakazo eminingi nje vele iyayidedela cha bayidlala ngomqondo siya email abeyidlala futhi sisibona nakusambro futhi siyagulukudela siyawubona lapha sho siqinqini ungalindelela ukuthi
Yomnandi leyo feeling ngifuna manje. Kakhulu. So manje ususebenzela abantu abaningi kakhulu. Ukhona nje mhlawumbe samfisa nje usebenze naye. Oyobani nje ngifisa ukusebenza noDali uLwadi Ndlunkulu. Kweyodwa nje ingoma engizosebenza naye. Enhle emnandi. Umuntu osengineminyaka ngifisa ukusebenza naye uNtaba yaseDubai. UNtaba yaseDubai ngiyawulandela nje umsebenzi wabo umnqobi yazo ophezulu yonke le genre ngabalandeli. Womlindo. UNtaba yaseDubai ngibuka ama voice ethu afuna ukucisha afana. UNtaba yaseDubai ecula komunye ukhiya. La ucula khona uNtaba yaseDubai ngekucule nomba. Uke phakame athi ngangifisa ukukhuluma akulula ukusho le yanto leya isise studio kune beat la kune instrument la so ngiyangibona nami mangicula ngihambe bekho le ngiphakamisa khona ivoice so ngibe nakho ukuthi mangathiwa senza ingoma noNtaba yaseDubai ayi ngicabanga ukuthi ngenza kahle kakhulu hayi niyabhala anginqamanga umuthi umsebenzi wakhe ngiyena nje kulonyaka uma ngirelease ngajabula mangathiwa ngiyamthola uNtaba yaseDubai ulwake vele uDali ngamthola singalala ngohlangothi olulodwa sesinayo ingoma so mhlambe kulula ukumthola uNdlux enye intokazi enginokuyibona iya actor kakhulu ayikho industry uNelsi Wesibiya ivoice kaNelsi Wesibiya nginayo ingoma engibona ukuthi mangabhala le ngoma noma mangarelease le ngoma bese ithola le voice khona engayenza ngisho nje labo bo2 amangempela ke lawo because nawe yavuma naye mayisuke efikile emcimbini yakuyacaca kakhulu voice yakhe ikhule ngakwenza so amanye amamiliyoni ami njalo lawo amanye amamiliyoni alindile lapha kwi production obani osusebenze nabo noma istudio ezithize ngoba ngiyazi sike sibakhohlwe labantu aba behind the scene laba abasebenza kakhulu beshaya insimbi ngokwe i-guitar idlala umude njengamanje studio engirecorda kusona GMD silayithe wini studio nje sirelease ama artists amaningi bese kuba ngina ukuthola ama features ku Thuthani kwa iTax Studio eGoli ama features nje amaningi ami akhona njengomashelela lenithi umfana ngafuna ukuba insizwa kayeka awaseGoli lawo then bese kune instrument emnandi ku bass play bass edlala uKhaya Mkhize so sishare abantu ababodwa ke isikhathi esiningi industry uthatha udlala likhuzani udlala into encane umuntu odlalela mina kanjalo yes kodwa nje okuningi mina kwenziwa e-studio lesi ngisebenza kusona yes and kumnandi ukuthi njengoba se-studio nisebenza as umndeni as a circle njengoba uchaza sikhona already sound njengamanje I think that's very effective to have a collective ensebenzana naye so okay njengoba kulese lo manje sonke attention sifake umuntu uyadla umuntu uyawina uhlulekele wona umsebenzi phela umsebenzi mangabe bengawuzwa ngeke kubafunza abasafunzeki abantu manje uyabona manje wasaqambeka manga digital mina uyayikhulumela ngoba digital kuba ukho mhlawumbe osaliwe ngaba baziyo ngoba thina sikhulela kuma skandi kumele ufukuze ngisho athiwa wenza kahle kodwa kungaveleli ngoba awukwazi ukudayisa ngaleyo ndlela because igama lakho lisacindezelekile kusenzima ukufika emsakazweni usubmit ingoma engadlala kuphela unyaka uzorelease enye manje usuthatha ifoni ungene kwi-app ethile uzenzele ungene ngengoma abantu mabeyithandile bazongena abangakwazi yabo so nje lapho khona abalandeli lapho abantu ongabazi yes ila khona ubona ikhasi lakho likhula uba more than 500,000 followers ubona no labantu ngeke belandele into engaphili kusho ukuthi into engiyenza iyaphila bayidinga so uthini umsebenzi lapha kuma music video akhona ama plan njengalawo nokulungiselelayo einsukwini ezayo noma usaphusha wona lo msebenzi lo kade sikhuluma ngawo okuqondene nami ke ngifisa kulonyaka ukwenza ingoma ezo3 oh nice and ku music video manje ke awusafana nalo kudala ufaka camera nje nentuthu sefuna ukuthi ungathatha ko channel O kube clean so kufuna ube nesikhathi uwenze futhi ungawaqazisi ngaphushwa ipressure abathandi bomculo ukuthi bayawufuna ufuna ngiqale ngineliseke ukuthi hayi lo music video right ungaphasa ngiphinde ngibuke mina njenge manager ka channel O ukuthi ngawuthathani yabo so ngimisele kulonyaka ukwenza umusic video 3 kwalezi ingoma ehamba phambili kungama views because ingoma ehamba phambili kusho yona ethandwa abantu amacala obaba bese kuba lawini kaMagumede then ngizochecka kumeqiselo ntambe semqaleni ukuthi iphe ngayi-add kodwa ezo 3 nje so wenza umusic video nizwile ke movie yaSmith
na umsebenzi na ivideo phela siyashutha la ekhaya kasetshenzwa sabolwandle lapha sigibela ulwandle ulwandle lapha sambe nezikephe lapha ayimbize vele mina magumeda ayikho umunye emhlabeni magumeda khona elawini lamagumeda eqondayo nomuntu wakhe vele ngiyena nkosama ikinga manje ile ntonyani ukhona insimbi okuyidlala mhlawumbe ukugitha opiano lapha igitha ngiyidlala kodwa angabi ready ukuthi ngayidlala emsebenzini yakubani yeah shothi ngisayifunda yeah nakhona ngawajiki professional ya so angifuni ukuthi ngikhohlisa abantu kada ayisho na last day kada ayifisa uyifuna eish thatha isiginci la udlale hayi nje ukufika nje ngolesihlanu uzoyihamba le Sunday yeah okay akukudlala kanjani ufika nje manje Friday khona ama rose ikinking athanda marozi yathanda kodwa usuyabona ukuthi uyokhipha uphaphe ngemuva ube wenza bouquet ngawo hey kwaze kwamnandi so ngifuna ukuthola la ukuthi amagama mhlawumbe kubantu abasha abasibukele njengamanje abathanda umaskanda basemakhaya abantu abathanda nje umculo wesintu ungathini kubona ukubagqugquzela naba amacika abama creative abafuna ukuyibona bekulelizinga kulona bhuti ngaqala ngithi nje kubantu abasha abasekhaya noma sebeseyikoleni emfundweni ephakeme yeah ake begxile esikoleni yeah ngoba la kwi-industry siyadingeka isikole siyadingeka thina esaphushwa italent nje sagcina singasichoose isikole siyalibuka lathuba ukuthi sadlala ngalo yeah ngoba yonke into njengoba isi-digital nje kufike la ubona khona ukuthi sengidinga umuntu onolwazi ke noma onesikole yeah sesithatha umsebenzi wethu sithatha onke ama-logs in ethu siwanika umuntu how can I trust umuntu entweni ethinta imali because ngaba umuntu unyaka owodwa but ayibona imali ngena iza kimi yajika umuntu yavuka ubulwana yeah so mina ngasho ukuthi abafowethu abafunde italent alijahi limile mfowethu ngaligudluka liyalinda italent lakhe la fana nje nensizwe ezekuwe ngokwakha hayi ngemizo yabo ungaphila ngisho umnyaka emithathu nensizwa ingacambalali nawe ngehliswa lutho kwehliswayo umize ngothando ize ngefuture kwena kodwa mayize ngenkanuko nje iphuthaza manje ifuna kwehlo kwehlayo yabo so italent engiqonda ukuthi ungafunda uzuqede evarsity izolokulikulindila ngithi lakho liphila uqhubeke nalo kodwa ube nayo indlela yokuphila ngoba ayisekunzima kakhulu mfowethu industry yebo usuthuthukile financial uyakwazi ukuphila ube futhi ube rich kodwa kufika kanzima lapho so nje umuntu oyibone usaliwa kusasa ngathi mina kafunde aphile ngomsebenzi awufundele bese ecula makuthi kufanele acule eceleni music awube income yes ngiyayithanda angadependeli ngoba mina njengoba ngusaliwa ngicula mina ama business noma engakakhulu ngakakwazi ukuthi ngawaveza kodwa mina ama business engiphay kwayo mhlawumbe eminyakeni empilo odozayo azobe sesimeme ngoba angeke umculi career iyaphela yabo ngeke uhlezi unomsoco njalo for 20 years so umuntu nje osekhaya akafunde kunzima la mase yabhala kunzima la kwi-industry la sihleka estage kade sikhala lapha phansi backstage kunzima ivumelwane engasavumelwani ngingasakwazi ukuphoxa amafenzi athenga amathikithi ashaya incwadi zodokotela athi azobuka usalile mase ngifika mina la backstage asisezwani nomhlelo omcimbi caca ukuthi asizwani total kodwa sekufuna ngi-acte manje ungene phambi kwethu usijabulile ngehle emontweni ngisule inyembezi yabo cause mangabe sengizojika sengise emcimbini sengibala imazile futhi abantu abangithandayo khona ngempela umuntu osebenza njalo oshaya incwadi ofuna ukubonisa liyo shaya incwadi kadokotela yacabanga sengifikile emcimbini akasangiboni so inkinga yami nomhlelo omcimbi ayingalimaza ama followers ami ayimillion ngenxa umuntu nje oyedwa kunzima kakhulu bafethu i-industry kunzima kakhulu la uma sekumele nje kukhokhelwe i-artist ayikunzima kakhulu hayi ngiyathemba ukuthi ayezwa amaciko ngiyathemba ukuthi ayezwa amaciko enye into nje engiyifisayo nje ungayi-eda ama-artist adinga i-workshop because yazi umuntu uku-afforda nje hamba estudio then engazi ukuthi yini ukuba yi-artist yini ongafanele ayenze nangephutha emehlweni abantu umuntu ongazazi nje ukuthi yena uyi-public figure because i-genre yethu kamaskandi ihlukile kunaweni thina kunezinto enzenzayo nje kalula nina ethanda ukuba istyle thina ezihlazo angithi thina sikhanda umuntu sithi umuntu sisibone esihle enganeni esesikoleni
so kunento mina engeke ngiyisebenzise public engayisebenzisa sengisendlini usendlini kodwa uthola ukuthi nje icolo lamaskandi li public lenza yonke into uthiniwe ngomuntu ose high school obukela kuwena ofisa ukuba usaliwe shothi uthi wena akakwenze lokho uzokwenza phela ubukela kuwena so iyadingeka workshop nje ngamaskandi mathiwa nje kunabantu abathi mhlambe every weekends noma kabili ngenyanga noma kanye ngenyanga noma kabili emva kwenyanga embili kube nje la kuzobuthelana khona amacika kithi etshelwe ngokuthi yini artist uyiphatha kanjani yini ongafanele uyenze because lezi zinto engibonayo mina ukuthi akufanele sizenze siyazenza izona ezenza kakhulu leyo workshop yobibizwa ngoMaskandi artist Maskanda iartist Maskanda we build the artist Maskandi artist Maskanda artist izaliwe kufanele sihlanganise kuhlangana amaciko la kakhulukazi lawa Maskanda bakwazi ukuthi bathole intshayelo bazi zonke izinto eziright engabasiza music usukhulile thina ama artists sesiyakwazi ukucollaborate nani yabo so uma ngabe sikhona lapho Maskandi artist siyabadinga abantu abafana nana abasuka abanye ama genres yabo abazositshela ngobubi balento thina si-adoptayo izwe phela lifika ngakathi thina si-adopte western style ne western cultures kubukeka njengathi ngiyaphoxa mina mangiphethe ihawu nje town cabanga kanti lokhu kune sign yabo kodwa mangathiwa nje ngifaka ibheshu ngeyokhela kuyiphathi yakho nawe indoda yazovunula manje ningayibambelanga ijini yabo ufuna usise qhamuke eveza amabele ngaphandle yabo kodwa manje sesiyakulahla kwakithi umuntu ophethe ihawo lokhu nje hayi cha usuyibona abantu ababuka mina ngaba understanding umuntu ozobukela phansi umuntu othatha ihawo akithi manje nokuthi abantu abasikhumbuza lokho ama-Nazareth uhlangana nawo yonke indawo avunulile aphethe ilento njani ihawu banji umthetho omunye umfowethu wathi kahle kahle sonke amaZulu ufuna abe sama-Nazareth hayi nami vele ngenhlanhla ngiyilona ngiyabona so nami ngiyangibona ngathi kuyafundiswa lapha hayi inkulu culture hlanganise hey sesivala achild athi namazwi wakhe okugcina awusiyavala sesovala apha le 30 minutes hayibo sakho 30 minutes udluli washa abadlule mina awusudla usushaye mina phethe kwami ngiyahambiselana nje nakho ukuthi amasiko siwabambe mina vele ke nangazi ukuthi namhlanje ngithole kabi ngisanda izolo kodwa before that nangazi ngihlezi ngivunulele Nkosi yami kanti singabi bahle phela lensizwe igqabo zinjani kanti yashintsha intombi manje yakhuluma ngelinye language yafuna ukulahla ama wave phansi cha senjalo ukuthi nangazi ngihlezi Ngihlezi bese yabo South Africa ngama lami ngihlezi azwa unaso nesizathu sokwenqaba nje ukuba ubomna kwabo kaMtshalo lo imbali bebhekile bonke abantu ukukhuluma lokho sisothandene ukuplan into esingazizokwenzekana awuna nkinga hayi ungangibheki mina bheka ngala phambili ngizokuphatha kahle ayisobona sokhuluma idate phezulu kwetafula nayo no hayi inkinga sokhuluma ngithanda nje ukuthi kodwa unaso isizathu sokungaphili nama ngithi asikizathu sokungaphili nama sobona mhlawumbe sikhona mhlawumbe asikho ukuthi hey ngumagumede nenkani so akazi uzokwazi yini ikhanda umuntu osifazana uzalwe nalo into ngekuyishintsha mina okwami ukwamukela ukuthi umuntu wami unekhanda okay hayi shuthi imbali zayithola ke shuthi ke makanjalo ke Mhligo ngiyakuthanda yasho ke ay ngekhala yena phezulu okay thank you so much for being wabaleka useyiva hey manje sengithola kanjani ke masidinga lapha kumsebenzi le ndoda inhliziyo ingaphandle inhliziyo ingaphandle cha mina ngifihli mina hayibo angithi lo uthando lokufihla uzofika usisa ngephuthando bese kusasa sihleli ndawonye bese luyakhala ucingo ungasazibeni siyafona lo muntu engamfihlile kungcono ngithandaza ukuthi cha ukhona omunye umuntu engimthandayo kodwa ke nenhliziyo ke nami ngiyamthanda angena sami ngaphandle phela kungcono mfowethu ukuthi ulimali kunokuthunukala kungcono ukulimala kuzomela ukuthi ngala nobhala ukuthi athi ke akuchild
mase ngala kulungile ulwaye Hey. ulwaye nami ngiyamthanda phela balaleli. phela Bakwethu. ngiyamthanda nami ulwaye phela shuthi Ayazi yamnandi uhlelo lanamhlanje uyithule bebuka ama creative umhlaba wonke. Zikuwena ke manje. hayi mina mfethu Uvumile. ulwaye ngiyamthanda vela ngcono sosebenzisana kahle Ayizosebenzeka. yeah Xhumana nje mina ngangikhona. Ngoba sekuthinywa bakhoki ungasali. Kumele ngingasali baba. Yeah. Hayi kumele ngingasali. Hayi. yeah Angazi noma khona esikhohlwayo ensizivale ngaze ngajabula man. hayi awusikhohlwa mfethu mina kamela ngo-achara finger mfethu everywhere Instagram TikTok Uyabaleka. yeah wena Uyabaleka usathola intombi kephi manje. online Yeah, utholakala kanjani Salim? Bafowethu abafisa ukubhukhusaliwa ngikhona nginayo nje social media uTikTok usaliwa empangeni Yeah. Instagram saliwa sentombi Facebook saliwa ndunakazi kodwa ke ishila inamba omsebenzi kumabhayo ngenzela ukuthi kube lula ukuthi Nice. umuntu mayefuna Sizoyifaka, ukuthatha inamba yeah. yisi Hayi. yeah wena cha uthola Hayi mina umhligo usihle wakandima wonke umuntu uyamazi mawungangazi usuyangazi Angazi njengamanje asiyakwazi so insizwa iphelele nentombi yakwabo ngaze ngamnandi namhlanje kuhlangene enye into engakaze ngiyibone ngithi ningakhohlwa ke ukusubscribe niqhubeke nilandele iCreative Unplugged lapha kuma social media yeah and also sizokhipha ingoma as the Creative Unplugged podcast angithi yes sizokhipha isingle yethu hayibo Yeah. imali Bantu Imali. belindele. imali kushuthi sike sahlangana la bhuti namanye ama creative sike swameme sahlanganisa i-compilation EP so sesiyikhiphile yokuqala iculo le yesibili soyikhipha ke kukhona uqhawele entombi kukhona uAchaldi kukhona uEmza kukhona mina amaciko nje ahlangene ingoma ethi imali ngicabanga ukuthi iyaphuma nje siphumile kahle kahle cha abantu abalindeleke bekwazi ukuthi beyo streama lapha online yeah nginxenxeke nesizwe sami lapha eMavasithi ngakhanda isizwe ke lapha awu eMavasithi siyabonga ukuthi cha asilandele umculo wenu yes siudlale ngendlela okuyiyona bayazi abantu ukuthi umculo usudlala online yeah siyaphela lento yokusharelana ingoma ku WhatsApp Yeah. futhi namafoni wasayigciniki ingoma Yeah. so abantu abayi digital bafuthi besupport umculo ngicelele nakubathandi bomculo wamaskandi kingqwele izedele ingwele ezithanda kodwa ke njengoba isihloko sithi imali siyacacisa Ziyacacisa. akekho umuntu ongafanele ilalele leyo ngoma Awu. ngoba sila sonke sifuna imali Sifuna imali. lo sevasithi Ngathi ufuna imali uyayazi nazi impela. ingqwele Yeah. ifuna imali Eish. Hayi siyabonga kakhulu Yeah. bhuti sibonga isikhathi sakho nje uthando umusic omnandi ngithande nje leli lokuthi man composer i-instrument esuka ithuli Yeah. ngoba kumele kukhandwe umuntu masikhandwe umuntu umyalezo masikhandwe iartist yeah unika masikhandi umuntu ofela ithemba lokuthi kufa kuqala ngaye kuzodlula yeah ilokho nje kubalekile umyalezo ufunekayo yes umuntu imphilisa ingoma yeah yes no ngahilile mangimela akhale kulungile yeah because kufanele ukhale ukuze kwedlule yeah ungahlezi ukhala njalo siyabonga hayi siyabonga awusivalelise usibaba awuyivale nje Hi, thank you so much, Bafethu, for listening, for watching. Please don't forget to like and subscribe and share. And yeah, see you on the next one. siyabonga asivalelise ungabona sithosa kanzima empilweni yakulungu othi nakasilazi ungabona sithosa kanzima setasenyuka empilweni yakuhlangana othi nakasilazi izinto zami zikhohlwa komalungu
omalume bakhonjwa komalume babo othina kasilazi zinto zami zikholwa komalume omalume abaphelelanga othina kasilazi osifela matalo baba osifela matalo baba osifela matalo baba asilazi kale emhlabeni sibana osifela matalo baba asonanga thina osifela matalo baba asilazi kale emhlabeni osifela matalo baba yempilweni kunzima osifela matalo baba asilazi kale emhlabeni osihlale sibhikisi phama siba ngikunzinikayo ababonayo bathi sifuna omalume kabaphelelisa osifela matalo kasilazika osifela matalo asilazika emhlabeni umkhuleko wabazali uyakhathala awusafika mazimini awusafikile kumdali asilazi kale emhlabeni sakhula ngomkhuleko ashabalela mathemba asilazi kale emhlabeni osifela matalo baba asonanga thina osifela matalo baba asilazi kale emhlabeni osifela matalo baba osifela matalo baba osifela matalo asilazi Asana matina, sifela matalo.